ikhona into mhlawumbe engathiwi ukudla noma ethile nje ungathola uyayifaka emzimbeni ebanga lolungwengwezi noma yinto nje eyikhulelayo nje ubuchazi kusuke kukhulisa kukhona mhlawumbe ongathi wena hayi mawudla kakhulu ukuthi mawudla kakhulu amafutha azokhula kungwengwezi yini ongasitshela ukuthi kukhona okuba i-effect nje mawukudlile ekudleni akukho ingwengwezi sonke silana sizogcina sesiba nayo ingwengwezi ngoba into kwenzeka ngokukhula kweso so sogcina kuba nezinkungu kodwa ke kukhona amanye ama-patient aba kwi-risk kakhulu ukuthi izosheshe bekhona even umuntu angakafiki nokufika ku-50 isheshe bekhona or even mayifika iyashesha ukuthi ikhule like abantu baneshukela kakhulu bangagcina sebebanayo entweni eziningi njalo nje manifikile odokotela abahlola ushukela bawushiye ngathi unaliyeke itiye umuntu makubuka nje noma ilo shukela wetiye nisonikhuluma ngawo noma ilokho esobuya ngelinye ilanga lesochaza leyo mhlambe ke umuntu sengabuza ukuthi na manje siwe senilisusile lelungwengwezi ngina 50 ngina 60 ngina 70 siwe sengizobona ke manje emehlweni definitely if umuntu akanazo ezinye inkinga ngamehlo uzobona as quickly as the following day after senze operation umuntu uzokwazi ukuthi abone kodwa ke ukhumbula ngithi usually angithi kubantu abadala if ukhona okunye ugula and especially abantu basebethinte imthambo nje yamehlo nyeka sakwazi ukuthi abone the way ebebona ngakhona phambilini but umuntu uzobona kahle